Indebenkulil. Kuningi okwehlela uBombela esebizwa izwi lakhe lobuNkulunkulu ukuthi akahambe aye eMpumalanga ayofuna indawo kuthiwa kuseNhlangazi lapho izwi eluyena elalikhuluma kuye ngaphakathi lobuNkulunkulu lithi kuleyo ntaba ila ngiyofika khona shembe ngihlangane nawe khona. Indebenkulil. Wahlupheka ke kakhulu waze wasithatha isinqumo sokuthi useyahamba manje ngaleso sikhathi kwakukhona abantwana kulomuzi kwakukhona oma kulomuzi umama wakhe uMahadebe wathi mntanami siyezwa ukuthi ufuna ukuhamba uya lapho uthunywa khona izwi elikhuluma kuwe ngaphakathi likaJehova kodwa ke mntanami ulungile wawuqoqa umndeni ngalelo langa wangena endlini wayisethi namhlanje ngithi angisho ukuthi uma ningavumi ukuthi ngiphume ngihambe ngilandele lelizwi elikhuluma kimi nongithola ensimini kaJohn Blend. uJohn Blend wawumlungu ababemakhele wathi nongithola phansi kwesihlahla kusho ukuthi ngamanye amazwi wayesebabekela ukuthi uma ngingalilandela izwi kaNkulunkulu ngizoyilengisa sizwa kusho njalo ekugcineni wawuqoqa umndeni babuya bahlala phansi endlini kwakhalwa wayisethi umama wakhe intombi yakwaMahadebe wathi mntanami kuhle ukuba uhambe uye la ubizelwa khona lelizwi elikuwena kunokuthi ngingaphinde ngikubone uyohamba uye la likubiza khona uma ngizwa nje ukuthi kulezo ndaba yakuzona noma kulelo uyaphila othokoza kuthiwa waphuma uBombela baba mkhulu kulomuzi waphuma kukhalo kokhansilini kwakubuhlungu kakhulu njengoba babengazi ukuthi mayihamba uyolala edleni uyolalaphi uyakuliphi izwe kodwa yena wayezazi njengoNkulunkulu ukuthi lokhu ayokwakha kuyophinde futhi kubuye kule la intabazo ubuye eseyibuya nakho eseyinkosi yesihlanu eseyibuya eseyunyazi njengoba namhlanje Indebenkulil. akubuyele ephumeni akaphumanga nalutho akahambanga nankomo akahambanga nambuzi akahambanga nalutho akahambanga namphako kodwa waphuma nje neyembe nebhaji kuphela kuthiwa wagibela ihashi lakhe waphuma wahamba uMasizwa kuthiwa wathi ngasemzini abeSuthu qala ukusebenza kwakhe hamba wadlula komunye umuzi wabeSuthu kuthiwa kulomuzi adlula kuona kwa izwi elalikuye noma ngiqale la ekuthenini ngesikhathi esezophuma naye kwakubuhlungu kuye lelizwi likhulume kuye lithi shembe lapho yakhona imfuyo yakho uyoyithola phambili wayicabanga ukuthi uzoshiya yonke le mfuyo yakhe ngelinye ilanga wabona ngamehlo obuNkulunkulu isigodi esikhulu lesi sigodi kunabantu abagqoka ingubo ezimhlophe athi uma iqhamuka kuleyo ndawo eyisigodi baguqe laba bantu bathi amen uyingcwele bese lithi izwi uyayibona ke into yoyakha na yile ukukhuluma lelizwi lokukhuluma Indebenkulil. Uyibona indaba enkulu. wayazi yena ngoba uNkulunkulu ukuthi yini ayoyakha kodwa umndeni wakhe
ngoba wawungenalo ulwazi ukuthi wayethi umama wakhe mntanami kodwa ungenwe yini, kodwa ke mangizwa nje ukuthi nalapho yakhona uyaphila ngoba kunokuthi uyilengisi. Kusho Nxesi ukuphazamisa kusho yena umama lo kade umbiza ngosithele. Yebo, sengidlulile lapho egameni likaSitani njengoba sengithi nje umama wakhe. Ngichaza ukuthi ngoba wayeseganile kwatholakala abantwana wagana la manje uma ngikhuluma ngomama wakhe angisakhulumi angisalibizi igama ngoba sekundlunkulu wala eMantungweni kwaShembe. Kwase kuvuka inseka kodwa wayeyazi naye le ndaba ngoba uke wabalela ukuthi kwake kwafika umoya kuye wadla imbali. Wayazi indaba ukuthi khona indaba enkulu ekhona ukuthi mhlawumbe base kuvuka inseka ngoba ingane isihambe siya eMathaba. Njenganamhlanje ake ngithi nje yabona maliphuma unyasi noma uthingo noma inyanga yezulu noma ilanga noma uyibhombela umndeni wakhe mayiphuma njengoba engenayo indawo yokuhlala akukho la fika uShembe khona ahlala inyanga ezithile akumnandi egazini nakubantu abasuke besekhaya ngoba bazi ukuthi lapha yakhona uyophathwa kanjani, amaNazaretha awuphatha kanjani. Ake ngifanekise benge ngilanda inkosi mina yamaNazaretha ngilanda abebuhleli uthi ngibone ukuthi liphuma liyangena luyabika ukuthi seliyaphuma manje seliyahamba lupike nasezindlini zonke ezikhona nakugogo okhona kubikwe ukuthi uyahamba. Akumnandi ukuphuma komnomzana ekhaya angengile komnomzana ngaphathi uNkulunkulu. Naye umama wakhe wayazi ukuthi lo mntwana ufike ngalolu hlobo uyayazi indaba yakhe kodwa kwakungelula ukuhlukana naye. Kwakungelula ngoba uBhombela uyenze yonke into lapha kwaShembe ube uNkulunkulu ekhaya nasezizweni waba uNkulunkulu kukho konke okudingayo negcekeni wondla wenza yonke into. Manje ngesikhathi esehamba kusho ukuthi kwakusho ukuthi lapho ubani phela osezofaka isaka ekhaya ngoba ingane izolala idlele zazisencane mina. Angibuyele lapha ke waphuma ke lelizwi ke lalithi Shembe hamba uyela ukuthi umango lapha engikubizela khona siyohlangana nawe entabeni yaseNhlangakazi. Lelizwi likhuluma bese limnika isiqiniseko sokuthi lento imfuyo yakhe uyoyithola phambili, yonke into uyayithola phambili, inkomo zakho uyayithola phambili. Laba abantu bengube emhlophe njengoba sesinjena nje. Ngiyakhumbula ukuthi wathi esephuma ke sehambe kulomuzi wadlula komunye umuzi lathi izwi awungene kulomuzi. Kulomuzi kwagula ingane, lengane yayigula isikhathi eside isingangokhukho. Lathi izwi ngena la wangena kulomuzi wabeSuthu angisazi isibongo afike wayithandazela lengane. Kwathi angaqeda ukuyithandazela yakhihliza amagwebu ingane wayishiya wagibela yasho wahamba. Uthe sokhalweni wabona amahashi emlandela ngemumva egijima lamahashi ethi we mnomzane mana lapho wama uShembe uBhombela baba mkhulu. Uma esemile afika lamadoda athi kuthiwa sokubiza kuloya muzi lwana ongene kuwo bathi abazali bengane ufika wayithandazela yafa. Uyithola iphila buyela kuthiwa abantu babephethe izinto zokumlimaza nezinduku. Wabuyela uBhombela wahamba nabo wathi mayifike ngena kulomuzi wayithola ingane wayisephinda futhi eseyithandazela wayibamba wayisukumisa yathimula ingane yavuka yahlala ngezinto.
ubuNkulunkulu baqala esekhona la ukukhombisa endleleni ayizoyihamba epikelele eMpumalanga. Engakohlangani noNkulunkulu entabeni Nhlangakazi kodwa wayeseUNkulunkulu. WayeseUNkulunkulu ngoba vele uNkulunkulu babubi yena. Kodwa le ntaba yomhlangano intaba lena eyayikhethiwe uNkulunkulu yokuthi uzofike athole imiyalo ezobe ikhishwa uyena ekhiphela amaNazaretha. Wahamba ke uyavuka ingane yayisikhuluma ingane yathi kulomuzi, baba mama bekufanele ukuba ngikhambile emhlabeni bese ngikhambile. Lo muntu angithi base bephethe induku bethi bazomshaya ivuke lengane. Wayithandazela uBhombela yavuka. Yayisikhuluma yathi lo muntu bese ngikhambile usengibuyisile. Bajabula lapha ekhaya base bemncenga bethi sicela uhlale nathi insuku noma sibentathu. Yabona ihlaba lesi somthando wamaSamariya. Ama-talent neziphiwo. Nikhona lathi emveni kwalokho bamncenga bathi hlala nathi insuku ezintathu. Usiphuzise nathi sonke. Usiphuzise. Wayesethi uBhombela bantu bami angikwazi ukuhlala nani umsebenzi kaNkulunkulu sengusebenzile sengiyahamba ngiyaphutuma wabashiya bahamba kodwa sebejabula. Wahamba ke waze wafika ke eThekwini la ezweni laseMpumalanga. Lapho ke udaba lwakhona ngilithola kubaba uMdluli uSolomoni, ubaba uSolomoni uMdluli owayesedube la sekuthiwa kuseMaqhawe. Uyena wayethi mayikhuluma lonke udaba, wayethi mayiphatha inkonzo yakhuluma lolu daba esilikhulumile lonke esisuka noShembe kwaceza azafike la asuka azabuyele ke sekufika uShembe ke manje emsizini lapho afika khona kubo noma emzini okwamdluli Indebenkulio. Wafika emsizini kuthiwa kwakuyindawo eyayinjengendawo nje waphela idolobha la ngabe ibikho indawo eyayifikela abantu kodwa wafika yena kahlalanga nabantu ahlala phansi esihlahla. Siyathola ukuthi lapho kwathi ekuseni kumakhaza kwaba nomama owayokha amanzi wambona lapho kwakwamdluli wacela ukuthi umuntu kaNkulunkulu uqhamukapi ucela ukuthi njoba ugodole kangaka sike sikhuphukele ekhaya. Lapho ke wakhuphuka naye wafike ke ubaba wakhona engekho uMdluli wafike sekhona uBhombela lapho kulowo muzi. Lo baba wayesonta kwelinye ibandla ngelinye ilanga wamcela ukuthi ngicela ukuthi sike siye ebandleni la afika khona uShembe nakhona wakhombisa ubuNkulunkulu. Waqala ke manje ukukhuphuka ke manje uShembe efuna intaba ebuza intaba yase Nhlangakazi. Bamlayela bathi hayi ikhona le endwedwe leyo ntaba wemntu kaNkulunkulu ngibabe embiza ngenceke kaNkulunkulu. Wemntu kaNkulunkulu intaba ile endaweni okuthiwa kusendwedwe akungenwa kuyilibuyayo khona. Akuyi ngoba leyo ntaba yayinezinto zonke izilwane zonke. Kodwa waze wayithola le ntaba wathi seyitholile wayeseyohlala khona eyongena kule ntaba yaseNhlangakazi lena ke aseyishintshile manje wathi kuseKhenani wasise eKhenani kodwa wafikela entabeni yaseNhlangakazi. Siyathola ukuthi kuleyo ntaba kwangangeni lutho kodwa wafika khona wahlala khona izinsuku. Ngicela ukuphazamisa kancane Mbangeli. Muthi oseyishintshile ngizwe uthi wayezobuya uBhombela la kulelizwe laseNtabazwe ebuye seyinkosi uNyazi. Naye nentaba ishintshwa inkosi uNyazi. Kushuthi ishintshwe uBhombela ngoba eyivele itholwe uBhombela. Ngabe ngicabanga kahle noma ngisho kahle. Ukhuluma khona ngoba Indebenkulio. okuphelele ukuthi uBhombela wayelayezile kwaba bekhona ukuthi ngizoshintsha ibhaji ngokuya enkosini yesihlanu okuyiyo lesihamba nayo. Lena sihamba nayo njengoba zonke lezi zinto njengoba ishintshe intaba uyu uBhombela wayefika entabeni yaseNhlangakazi. Uma seyishintshe seyiseKhenani amandla kuye njengoba uNyazi esefika yilona uNyazi oselwakhe lo muzi la bazofuza la wethi igama manje lathi kuseBethlehem. iBethlehem lama Nazareth uNyazi kusho ukuthi ke
uBombela uye lona esiphambi kwakhe nesihamba naye manje ngoba zonke izinto manje la afinyelela khona iziqu zobuNkulunkulu la ingazange ifinyelele khona kodwa unyathi selifinyelela khona ngoba uyena mnikazi nezinto eziningi asezenzile khona lapha esihleli khona ithempeli liqale lapha kwakuyipulpit lona leli ngesikhathi siqala ukufika la noNyasi ngiyakhumbula kwakunezindlu lapha yana sahamba esibona nenqolobane kaBombela ayakhile nezindlu ezazi umgido oqala esawugida sikhona lapha sasugida kwi foundation lapha ngezansi lapho kwakhiwe khona izindlu khona nenqolobane kukhona isikhathi esikhulu la ngezansi ngaze ngasishutha njena ngasishutha lesihlahla okuthiwa sathatha ngithi iminyaka emibili sisha lapho ngezansi kukhona ishindlu kuningi kukhona ishindlu ngapha yaseweseli lapha aqala khona uBombela ukuthi aye khona ila amagugu onke akwashembe njengoba kwashembe kukaNkulunkulu ushilo unyazi lathi la kusezulwini onke amabhuku nezinto ezazenzeka la sezivuswe unyazi njengoba sekukhona nobheka bezayo wala kwashembe zonke izinto ke lezi esezenzeka la zivuswa umnikazi wahamba kwaze wafika ke phezulu kwentaba ekugcineni bagcina bakheva uNazaretha waze wathola ke nomuzi wasekuphakameni siyathola ukuthi umuntu wasephakameni khona abafana bakwagwacela abathi enceku yenkosi siyakubona ufuna indawo kodwa manje indawo awuyitholi khona indawo esiyitholile la eNanda kodwa leyo ndawo siyiqedela ukuyikhokhela wayiqedela uBombela wayisakhumbuza baba mvangela sike sibuyele entabeni nginhlangazi ngoba usachaza ngakuphazamisa nje useyafika ke Natal ufikela kwaMdluli siqale lapho wasuthi uyithatha ephumula phansi kwesihlahla esezoya ke entabeni wathi waqoqela uMdluli esedube lapha kusemaqhaweni khona manje bengicela kuphinde uqhubeke lo ngoba umuntu uzozadide sesithinta lapha nalapha kuba ukuthi mhlawumbe masingaqedanga kulungile kodwa sishiye isesigabeni sokuthi okay sayobe siqhubeke ilapho ke asuka khona ke esefuna le ndaba Indebenkulio. Indaba bamlayela ukuthi akungenwa kuyo wazibuza ukuthi ngoba intaba mali yantaba ukuthi akungene intaba ezingaka engishile Jehova kimi okhuluma kimi yini ungangithumelanga entabeni engizaziyo nazi intaba yezazi nazi la ngithi uBombela efike eNatal wathi Shembe ngiyokuthi angize ngizohlangana nawe la enhlangakazi ngoba bezikhona nje intaba ngakithi bezikhona nje intaba indaba ungangikhethelanga intaba zangakithi sihlangane wagibela isitimela sebuyele misa isitimela esajama endleleni sithema sesijamile wathi uNkulunkulu Shembe lesi sitimela lesi sizogingqika masigingqika bazofa bonke abantu libuzwe kuwe igazi lakho wayesehla uShembe uthema esehla sasesama lesi sitimela kodwa uyahlangana noNkulunkulu entabeni usedla isidlo uthi mesedla isidlo sekuyashintsha ke sekuthiwa wena Shembe usukimi nami sengiyilaqa la khona uNkulunkulu kaShembe ingakho masithi Shembe sithi Shembe uNkulunkulu ngoba wadla isidlo base kwathi uShembe uNkulunkulu yobe uNkulunkulu namanje ayibonga inkosi yami man Indebenkulio. ukuthiwa wakhe besitimela ukuthiwa ukhushukuza uBombela esebuyela emuva engasayi lapho izwe lidakaye khona entabeni yaseDakalala kuthiwa sathi lesitimela sise entabeni zakwaBhoda eBhoda City sama umasima ekugcineni kwatholakala ukuthi isitimela babehla abaphathi baso basixilonga ukuthi asinalutho lase likhuluma izwi kuye lathi ilapho esikuthume lapho esikuthume khona ukuthi uye khona na yehla la esitimeleni wehle isitimela sahamba ngiyacabanga ukuthi le ndaba ethi uBombela isitimela samampolo esema lapho ngemunga ngemtho kukhowuthwa lapho ukuthi uBombela lapho kwami isitimela
wehla waphindela emuva base wahamba wayifuna wayithola le ndaba. Bengicela ke mhlambe sesizogoqa ngoba ngiyabona ukuthi hayi singaxoxa kusemnyango lezi ndawo. Sibuye siqhubeke ngoba sizokulandela nje la ukhona Mvangeli. Ukuthi sifike eGoli siyofika size kulezi ndaba lezi. Kodwa bengifisa uyithathe la khona ushintsha nini uBombela abuNkulunkulu, angizi bekhona uNkulunkulu lo kade ekhuluma naye. Ushintsha nini uBombela abilo wonkulunkulu abuyise izizwe zonke athi wangizile kuthiwa wakhuphuka insizwa kaSokhamzela kodwa hlese ngifisa ungithathe kuleyo ndaba mase siyibamba lobe siqhubeke ngelinye ilanga wangabona asiyibambe lapha ke asithi ke uma esesentabeni seyitholile intaba wafika wahlala kuyo walinda insuku kuthiwa wayiphatha ishumi wayingathi kukhona itshe khona kuleya ndaba lapho ayilala khona kwatholakala ukuthi abantu baselapha ya besigodi nezwe lakhona lapha enhlangakazi kuthiwa kunomuntu lapha obonakala ehla emfuleni umdloti lo muntu udla imbuzi zethu kwahlangana amadoda ekhaya esigodi ayobikela induna uma bekhuphuka bengena kulentaba bezombheka behamba nezimalasi kuthiwa zayilahlekelwa umkhonto zifike zime ngaphezulu ehleli la zingafiki kuye la ngaphansi kwale litshe. Ngolunye usuku bambona ekhuphuka emdloti khona umfula osezansi lapha esukuwela amasenhlangakazi bambona bathi awunangu lo muntu ephethe ishuba neyokamanzi base bemvimba ngoba kusho ukuthi waye ngizothini wayefana nenyamazana wayizingelwa njengenyamazana bethi mase befikile entabeni bangamtholi ngalolo suku wayesefisa ukuthi bamthole nangempela bafika kuye base bethi doda ungiwaphi wazisho uqhamuka wathi ngiqhamuka enhlaneso uzokwenzani la wathi ngibizwa uJehova ukuthi uzohlangana nami kule ndaba. Jehova uNkulunkulu uthe uzohlangana nami abazi ukuthi ukhuluma ngani bathi hayi asikuthathe sikuse enduneni wena udla imbuzi zethu la bathi mabefika enduneni ukuthi ukhuzwayo yafika yabuza induna ukuthi njoba nimlethe lapha bengakamusi kuthiwa omunye walama madoda washaya ishumbu lakhe walishaya ngenduku laqinqika lathola le wahamba walithatha masishana waselom awuyalwa cha wayengalo wahlupha kakhulu ekugcineni basemsa kule nduna le nduna afike yathi ngicela ukubuza phakathi kwenu ukuthi ubani olahlekelwe izimbuzi wathiwa akekho wayesethi ngiyacela ukuthi nihambe nimshiye kimi bamshiya-ke enduneni ayisithi induna muntu wenkosi akungichazele kwenzakalani wathi uze la kule ndaba ngizohlangana noJehova uthe angimlinde la wayesethi lo baba cha ngiyesaba muntu wenkosi ukuthi ugcinela ekhaya khuphuka uye entabeni wahlala-ke uthi kwaze kwafika kuthiwa kuningi imimoya eyayiza ifike kule ntaba ifike ithi mhlawumbe uzokhonza thina afika kade akuwona lo moya kaLucifer ufike yonke idingi ezafika kuye ekugcineni kwaze kwafika umoya kwezwakala imvula eqhamuka phezulu egcwala intaba ihlabelela ukuhlabela ukuhle ukuqhamuka ezulwini wathi uyabheka wabona ifu elihle behla manje kwehla umoya ozohlangana nalo moya okuyena kwehla indaba enkulu yathi mayifika kwathiwa lathi lelizwi elikhuluma kuye lahlangana naleli eliqhamuka phezulu lase lithi ke Shembe yonke into esemhlabeni namhlanje ngoba uShembe wakwazi ukunqoba yonke imimoya namadoda amathathu la asuka nawo la emlandela wafika wanqoba phezulu kwentaba uthe sefikile akuJehova kuye wayesethi Shembe namhlanje sengifikile kuthe lathi izwi akabheke empumalanga wabheka empumalanga yelula izandla zakho likhuluma kuye nalelizwi elivele ezulwini eselimembethe
wabheka empumalanga elula izandla zakho wazelula kanje kwathi uzwani ngapha wathi ngizwa la kugcina khona umhlaba waphinde kwathiwa uzwani ngapha wathi ngizwa la kugcina khona umhlaba kwathi waphenduka ubheka enyakatho waphenduka kwathi uzwani ngapha ngasentshonalanga wathi ngizwa la kugcina khona umhlaba kwathiwa uzwani ngapha ngasempumalanga wathi ngizwa la kugcina khona umhlaba ekugcineni laselithi izwi likaJehova yonke into umhlaba ungowakho nokugcwala kwawo yonke into namhlanje uyoyibusisa yobusiseka uyoyiqalekisa iyoqalekiseka ilapho-ke okuthiwa-ke wemukela-ke isidlo sasezulwini ekugcineni-ke wayesehla kuShebhedabiwe ngizocela ukuthi-ke ngigoqe lapho manje hayi bakela hayi sikunywa amakhanda ze kodwa hayi sekonakele ngiyabona ukuthi ngeke saqeda hayi Indebenkulio. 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 Indebenkulio.
In the Benkulio. In the Benkulio.